Uphekile obashana phekwa bomkhwanazi babophe wayishona uMamkhawula obashana wathi ngimbekile umkhwanazi uyeza umkhwanazi omshana umkhwanazi babambeka ibhuzu lawo umshana bamcindezelile ubona nesurface abamcindezele kuyona umshana ukuthi irafi namatshe umshana igijima lento uthwane bayamsuffocate umshana umshana zimkhokhobela lezi umshana zimcrucifya zimsacrifice zimsuffocate umshana umshana yakhala Nkosi ingane yomuntu yathi kodwa Nkosi ngenzeni kangaka ngoba ngisebenza ngokuyimisela nangokuthembeka ngizamela izingane zami iphalishi labantu base befuna ukungichithela iphalishi lezingane kodwa ngenzeni basho ukuthi wamshana lo mhlaba lo unendoda eyubhekile lo mhlaba umshana ezinye zezinto ezithi mazenzeka iyayithi mayibuka ingayithandi le ndoda ithe mayisuka inkwali yenkosi ubashana yahoshelayo ubashana ibiki yacha lamadoda asengicindezele kwanele ake ngithi nami ukumba ngithi ukukhwanda ngeke ngibone ukuthi ngabe kuhle konke yini ngalamadoda angicindezelayo omshana ngeshwa nangebhadi inkwali yenkosi uDonga umshana our future president uDr Nhlanhla Mkhwanazi ubashana inkosi Malanga yenhloli umshana lokho abathi ngesilungu intelligence ubashana manje imba nje ngepiki iyazi ukuthi kumele imbe kanjani umshana unekhanda lepiki ayahlaba kabili yahlaba kathathu inkunzi Malanga womshana kwavela amahlazo namanyala zavele ibibi womshana into ayithusayo eyinyantisikazi eyisabekayo womshana into obonayo ukuthi awukwazi ukuthi ungaphilisa abantu kahle hayi kushubile ezweni womshana kuthiwa amadoda asethenge namaphilisi okwehlisa umoya ubashana ngoba waliphatha likaMkhwanazi ubashana kuthiwa kuxhukuzela izisu umshana aqhaqhazela amadoda kukhuphuka ushukela kwehla ushukela kwabanye kushube ubashana yazalimele izwi indoda iyodwa ubashana lokho abathi ngesilungu fix the country ubashana ukubambisana ezweni ubashana isazo sholonto ubashana lo ciao thoka siphekwa bodoma